sisodwa mina isilengiso nento engilandelayo uma njalo ngisekukhulweni. uNkulunkulu wangibusisa angaze ngene ey'ntweni eziningi kodwa iyodwa into usathane angilingana ngamantombazane. Ngenele-ke namhlanje ku-Saturday kumhla ka-1 kuFebruwari inyanga entsha. Siyabonga uJanuwari uphele kamnandi futhi asiwuzwanga. Ngiyabingelela-ke ohlelweni lethu Behind the Pulpit. Namhlanje-ke angihambi ngedwa, but before nje ngithule isihambeli sethu namhlanje, ngifuna nje ukuthi ebantwini bonke kuphelile inyanga berelaxile, abantu beholile, bangakhohlwa-ke ukuvakashela bangakhohlwa ngempela ukuvakashela le restaurant e-clean nakangaka, enesevisi enhle nakangaka, just nje eduze kwase-KFC. Bane-menu enamandla kakhulu, khona ngisho isithebe, khona ngisho i-traditional food. So nje abantu abeze elamanisi bangaphuthelwa. And siyabonga kakhulu kubaphathi, siyabingelela futhi kubaphathi bale restaurant ngokusipha i-support nengaka kwi-channel yethu Ifuze Entertainment. Sanibonani-ke la enikhona khona emakhaya, ngithi nje sanibonani, sithi nje hashtag Behind the Pulpit. Namhlanje-ke nginesihambeli sethu kakhulu, angihleli ngedwa, angibingelele egameni likaJesu, amen. Amen. Siyabingelela kakhulu bafowethu, sibingelele abaphathi beFuze Entertainment. Sibingelele nohlelo oluhle kangaka Behind the Pulpit. Siyabonga kakhulu and kuyintokozo enkulu ukuba ingxenye yalolu hlelo, siyajabula kakhulu. Okay, kafushane nje before senze okuningi, ngicela usichazele ukuthi ubani esinayo namhlanje, ubani, usuka kuphi, ithini title yakhe. Yes. Thank you. Sibingelela again ababukeli emakhaya kubo bonke. Before ngiqhubeke, ngicela ukuqala ngithi siyacela ukuthi abantu baqhubeke balulandele lolu hlelo, kuzobasiza kakhulu. Before I come here ngike nga-investigate ngathola ukuthi no, uhlelo abantu abaludingayo. So before I go further, ngiyafisa ukuqala ekuthenini abantu abalulandele lolu hlelo, baningi abazosizakala. Thank you. No, lokhulumayo uSinenhlanhla wakakhosi. So-ke ngabizwa kwathiwa no, come uzoseva as umfundisi ebandleni. So ngiqhamuka ebandleni i-God's Plan International Ministries ngaphansi kobuholi kababa umpostoli noma umpostoli uMncwabe bake Pinetown, bathi sikhona ngapha eNgwemabala la ngifela ngakhona. So singakanontshontsha esikoleni. Even yesterday besine whole night prayer where singezile nezicelo, kepha size nje ukuzokubiza uNkulunkulu sizekile. So-ke umsebenzi wami nje lo ukuthi I'm pastoring lapha ebandleni. I'm not a founder, but I'm a son obekiwe lapha ukuthi aluse izimvu zikaNkulunkulu. So-ke ngibona umsebenzi wami, that's my title. I'm a pastor, not a bishop or whatsoever, but I'm just a pastor. Yes, ngiyingane nje esevayo ebandleni ukuthi ngumfundisi. Akunikeza ilungelo ukuthi kube nabantu ekuthiwa abazingane kimi. Wonke umuntu engimshumayizayo usiseva nami andugcobo likababa umpostoli uMncwabe. Amen. Thank you so much. Siyabingelela-ke la khona nawe mpostoli uMncwabe. Siyabonga ukuthi usiphe indodana yakho namhlanje, uKhusi. Khusi, sizoya ebreakini ne. Thank you. Sithatha amandla then siye straight kwinto esikhuluma ngayo Behind the Pulpit, because sifuna uku-check ukuthi injani impilo yangale kuPulpit. Sowushumayelile, wabashumayeza abantu, baphenduka abantu, then impilo-ke manje oyiphila ngale nekumele siyiphile injani ukuze abantu bangayisabi lento yokukhonza uNkulunkulu. Sisaya ebreakini-ke. Thank you so much. Bethu emakhaya sesibuyile kwi-break yethu. Mfundisi wami, ngifuna uku-check-a la ukuthi nesikhathi esingakanani wamukela uJesu, usindisiwe and uphatheke kanjani ekukhonzeni nje uNkulunkulu. Thank you so much. I do not know where to start. Because
this journey of faith umuntu uyiqale from emncane. Yes. I'm a product of Sunday school. I'm proud to say that. Okay, that's Yes, great. product of Sunday school. That's why ebadleni before ngenze konke ngiqala ngawo Sunday school because ngiyazi ukuthi lo mfundisi abantu abambonayo nabam-invite ukuthi azoshumayela akavelanga nje but uyi-product evela ku-Sunday school. Yes, so from Sunday school ke kuningi okwenzakalayo because this journey of faith indlela, so as siyibiza nge-journey indlela ke iba nezinto zakhona. So kuningi engachaza, kuningi ungaphela isikhathi siqale phansi, kuningi kodwa kona kuningi engikufundile about ukukholwa, indlela okholwa ukuthi yini obhekana nayo engingafisi futhi mamnxumalo ukuthi abantu badlule ezinye izinto, khona izinto esihlangabezane nazo unaware, kube nezinto nathi esizifaka kuzona. Yes. So ke out of lezo zinto sibe nezifundo esizitholile but asizifundanga kahle, sayifunda sikhala inyembezi esingafisi ukuthi abantu badlule kuzona. Okay, usalapho khona into engiyibamba ukuthi ngenxa yobude bohambo khona la kubuye kushayiseke khona, so ngifuna ukucheck-a kuwe noma utshele umlandeli ukuthi as a young pastor kuyenzeka uhlangabezana nama-challenges but uphinde futhi uvuke uzivuthulule uqhubeke futhi. Yes mawami, if you are a younger pastor like me ngabe uqamba amanga mawuthi awunazo izinto ohlangabezana nazo, ngoba into yokuqala kumele uyazi ukuthi kunezimpi zobusha, hayi izimpi zejeni yo-faith, izimpi zobusha nje eke kuvuka inyama ime ngeenyawo, imelane nento yiyo, imelane nento oyibizela, yabona. So ke asingeke balalele saqamba amanga ukuthi yonke into nice kuhamba kahle. No, akuhambi kahle before uhlangabezane nezimpi zokuthi ke manje ke izimpi zokuthi uphethe into yankulu ngoba lento esiyiphethe ayifuna, usathana uhlezelwa nayo, yabona. So ke ngaphambi kokuthi uzofike lapho kunezimpi nje ezobusha nje ezobusha ukuthi umusha ekufanele udlule uthi go through zona, and abanye futhi ezibashayile bangafuni ukuphumela obani ukuthi balimele, yabona, because kunabantu abasha abalimele ababa namahloni, baba ne-pride ukuthi no sengilimele, angafuni umuntu ukubuyela, avuma ukuthi ngilimele bese alungiswe qhubeka indlela yakhe. Okay, ngiyakuzwa mfundisi, inamandla kakhulu because siyakudinga ukuthi ulimele uvume ukuthi uvume usalimele. No, because ukulimala kwakho kuzomsiza omunye umuntu olimele. Yes. Ngoba the more ulimele uthi ngilimele, khona umuntu olimele lokulimala okulimele. Okay. Ufanele ukuthi wena mawuse uphumela uba uthi ngilimele, uveze ukuthi sengikwazile ukuthi ngithola umuntu ongangisiza kule nkinga, lowa muntu olaphaya uzophila. Ngoba ngiyakwazi ukusizakala lo laphaya olimele lokulimala okulimele uma ungaphumela obani. Wese uma phambi kwabantu uthi uyilida ekhuluma izwi phezulu kwempilo zabantu, because demo ulimele yini oyitshala kulaba bantu, utshalo kunye ukulimala phela, because remember ukuthi uma umile umoya ophefumulayo uyaspread ebandleni. So the question is, sithi ulimele kwenzakalani ebandleni? Imuphi umonakalo owenzakalayo? Inamandla phela into ekhulumayo because umoya wakho uyaspread ebandleni. So if ungumfundisi uqhubeka ushumayela kanti usashawe umoya wenkanuko, which means la ebandleni kuzoba njalo. Yabona mamnxumalo asiqale la ekuthenini akulona icala ukuphumela obala ukuthi uhlulwa amantombazana. Mina umfundisi wami uyazi nje ngamtshela ngathi kahle hle isikhathi esenguso sekufanele kuthiwa isikhathi sokuthi ngikanile. Inyama ifuna okwayo, njengoba ifuna okwayo, uma ngifihlela umuntu ekufuze kube uyena engiyisele enkosini ngithi ngiyanami naye, because enye into abaholi njengoba bebekwe phambi kwethu kungumsebenzi wethu ukuthi whatever esikhathazayo nesihlukumezayo sihambe siye kubona, sifike sibeke udaba lwethu kubo, ngoba uNkulunkulu ubize bona abizanga thina. Iyangithinta lento mfundisi ngoba mina Zinhle Nxumalo ngithembe ngihlala phansi nabami abaphathi ukuthi cause abantu bayangazi ngishumayelile ivangeli, abantu bayangazi ngishadile, abantu bayangazi kade ngishumayela, kade ngihambe ngizama. Sengihlala phansi nabo ngithi ngiyacela ukungasetshenziswa ngoba ngisalimele. Iyangichaza lento ngoba nawe uyayithinta ukuthi asisho mesisalimele ukuthi la usonakele ukuze singaqhubeki sishumayela ivangeli
sisalimele. Mawami siselapho. Do you know ukuthi umsebenzi wenkosi kunokuthi ukhuphuke uya phansi lezi zinto? Yes. Yokusebenzisa umuntu Ngoba nazi ukuthi ngoba umazi ukuthi unento kodwa ungasacheck ukuthi ngabe i-inline noNkulunkulu ngabe indawo akuyo ngabe isendaweni efanele yini. Angithi phela lo nkulunkulu Yo, esimkhonzayo bafowethu leyo. umfundisi uNkulunkulu onobuso. Kunjalo. Mase kuphila indaba ayithathi. And ingozi indaba yokuvutha komuntu kaliselimele. Kaniselimele. Ngale kopolitiki senze okunye. Eyi, ngiyakuzwa mfundisi wami. Kubalulekile nje kakhulu before siqhubeke ukuthi nabalaleli emakhaya bebuka ukuthi uma ulimele ungavumi ukuyoseva. Phumela obala. That's why into engalimala because thina sikhule esikhathini where sihamba Sunday school kunabantu ababehlala ukuthi abogogo ababehlala lapha. Ewawuthi mawunodaba onalo uhambe uyekubona. Sometimes ungabatsheni ngenxa yokuthi babe nehlo lamoya lomoya. Uthi mawuya phambili bakudonse mawami. Bakuhlalise phansi. Abalwi nawe. Balwa nokuthi akufanele uzuye laphaya ngoba ukuya kwakho laphaya kulimele. Lento ayizuku-affecta wena wedwa, the whole church is going to be affected by into yiyo. Siyezwakala abalaleli sithi nje behind the pulpit kuningi kuningi umuntu usemile baphenduka abantu kodwa ngale uyalimala. Akuthiwa naku manje mfundisi usubatshelile le i-leader noma umphathi wakho umtshela ukuthi ulimele. Kufika kanjani-ke kuwe seniphumile enkonzweni uthi uyayizwa indaba yakho seyigcwele all over kodwa buyitshelile umuntu oyi-one? Yo, wathinta indaba enkulu because udaba olunjengalelo ludinga ukuthi silibuke nxa zonke. Asilibuke nxa zonke. One, ngingathi oqala kusuke kulo mholi kungekho ubuholi kuye. Ngoba igama elithi ubuholi lisho ukuhola luhlanganisa izinto eziningi. Lihlanganisa izinto eziningi. So abanye abazalwane abaningi balinyazwa ukuthi khona abantu esibarigada njengabantu ovuka bayibala bengabizwanga. Yes, iBhayibheli liyakuvumela ukuthi umuntu angawuqala umsebenzi kodwa manje-ke kukhona uhlobo labantu olubiziwe. Kube nohlobo labantu oluqala umsebenzi. Akukho wrong, asikucacise, akukho wrong uqala umsebenzi wenkosi uma ubona ukuthi unokushisekela usebenzela inkosi. Akukho wrong, but-ke inkinga iba sekuthenini-ke manje uma sekwenzeka lokho, how do you deal with izimo enjengalezo? Umuntu obhekana naleso simo mama, because fanele sibuyele ekutheni-ke umuntu othi mehlambuluka udaba lwakhe aluzwe selizwe kamakhelwane uselimele kakhulu. Ulimele lakhona la ngaphakathi. Yes. Umuntu ebemethemba asingakushilo-ko ukuthi uye kuyena emethemba uvele uye kumuntu uyobhodla kuye ungamethembi. Akubona wonke umuntu oya kuye ufike ukhuluma udaba lwakho ufike ubhodle ubhoboke ukuthi no nazi izinto ezingihlulayo yabona. Ngicabanga ukuthi umuntu onjengalo Nkosi yami usuyedinga a serious counseling, also a prayer, because kuningi angakwenza after esezwe indaba. Because uma ngizohlambuluka kuwe mama Nxumalo ngithi nazi izinto ziyangihlula ngizwe ngomuntu laphaya akekho engimtshenile ngitshene wena, and iyodwa into ezongilimaza ukuthi because that a defamation of a character as well, ukuthi ngizithole sengindiza ngingazi ukuthi kwenzakalani, i-character mysteries sami sekonakele. Ngingathi ezintweni ezinjengalezo noma sibethemba abaholi sibabikela udaba lwethu singamshiyi noNkulunkulu. Singamshiyi noNkulunkulu ngoba uthi omunye ngelinye ilanga mebhala uJobe uthi encwadini yakhe uthi ubani engingafike ngiye kuye ngibike udaba lwami na, uthi omunye bengingafike ngiye kuNkulunkulu ngifike ngilibeke udaba lami ngoba ngiyazi ukuthi akungenza konke kungenzeka konke kodwa icebo lakhe lingezinje. Kukho konke esikwenza noma sinabo abaholi kodwa singamkhohlwa phela noNkulunkulu. Singamkhohlwa noNkulunkulu kukho konke, noma ngabe sowuzwile ukuthi umfundisi wakho ukwenzile ungathembeki, dlula kuyena uye kuNkulunkulu. uNkulunkulu umnikazi wethu. Amen. Siyabonga kakhulu. Sisakubreak-ke if ufuna i-lunch, ufuna ijuice enamandla, koza nje la elamanzi. Yes. Ukudla kwakhona kumnandi kakhulu, ku-fresh, ikhishi lakhona li-clean. Njengomuntu waka-health ngiqale ngabheka lokho. This place is very beautiful. Thank you. 2 minutes. Babukele emakhaya sisahleli kuyona-ke iFuze Entertainment kwi-channel yethu
ama-episode-ke esiwenzayo wonke ayatholakala ku-YouTube kuFuze Entertainment. Siyaqhubeka-ke ne-episode yethu nanamhlanje. Namhlanje-ke bese ngishilo angihambi ngedwana, siyayizwa iyashisa inamandla. Ngihamba nomfundisi wami la, the young pastor, umfundisi uKhusi. Khusi, welcome back to the break, ne? Yes, thank you so much. Thank you so much. Ngifuna ukungena-ke manje ngani ukuthi njengoba umfundisi osemncane because sike sayezwa sabona it's like uma umfundisi ungashadile ayikho into ongayisho. Bakhona futhi abazalwane baze bakhiphe bakusho lokho, but mesibuka ijeni kaJesu uqalile ukwenza umsebenzi ena-12 years. So mina-ke ezimamumali angikujaji lokho ukuthi usemncane futhi awushadile, but into ebalulekile ukuthi uphethe into kaNkulunkulu enamandla. Ngifuna ukucheck-a-ke la mfundisi wami ukuthi kule jeni njengoba ungashadile awuphazamiseki yini, so ushumayelile-ke manje, so ungaphandle-ke manje awuphazamiseki yini, like amantombazane sikuleke kanjalo akakuphazamisi yini, akukaze kwenzeke yini amantombazane ukuthi ukushumayelisa kabuhlungu endlini kaNkulunkulu. Ukhulume nje mfundisi wami masana. You touch a very sensitive part kulolu hlelo lethu behind the pulpit. Bazalwane, no, afanele siqamba amanga. Yes. Ngoba yonke into esiyiyo lento esiyenzayo ekholweni kumele kube ukuthi noNkulunkulu uyayazi, ngoba akukho lithi iBhayibheli akukho okufihlakele engazukuvela. Futhi thina noma singathi senzana emhlabeni kodwa yena uyabona. Angangakuboni ubaba umpostoli uMncwabe as my senior pastor or as my spiritual father, but uNkulunkulu uyakubona. So angiqale la ekuthenini kuyiqiniso elingephiko ukuthi abantu isababambile lento ukuthi akekho umfundisi ongaba umfundisi ngendawo nkosikazi, and ibalimazile abantu abaningi lento in a way that abanye baze badecide ukuyeka ukukholwa. You understand? Bakuyekiswa ama-criticism, becriticizewa abantu hayi abasemgaqweni abangaphakathi endlini kaNkulunkulu. You understand? So lento-ke iba kumuntu mamnxumane ukuthi yena unobudlelwane obungakanani noNkulunkulu. Okwesibili kuba sekuthenini yini ayizwa, ngoba kukhona izinto ezimbili ekufanele sizibuke ukuthi ngesikhathi udecide ukukholwa wabizwa unabantu yini noma wabizwa uwedwa. So lento yokukholwa-ke uma umfundisi osemncane njengami angeke ngaqamba amanga. There are so many challenges. Ngingabhala a 72-page book ngikugcwale kudingakale angeke ngaqamba amanga. Kube khona isikhathi othola ukuthi mawushumayela uze uthi yabona manje engathi uNkulunkulu lo muntu mangamthola ngabe ngimshada impilo yami kuphela. Kodwa futhi uthi mase uphinde ubona omunye ama-challenges lawo esihlangabezana nawo as young pastors uma singakaganwa sisebancane. One, uma unento ekaNkulunkulu engaphezu kwakho, into yokuqala kumele uyazi ukuthi ziningi izimpi. The more into kaNkulunkulu ikhula is the more nezimpi ngokunjalo zikhula. So-ke mina nje Nkosi yami angimele ngiqamba amanga, ngicela ukusho abalaleli emakhaya ngibuke sisodwa mina isinengiso nento engilandelayo uma njalo ngisekholweni. uNkulunkulu wangivusisa angaze ngene ey'ntweni eziningi, kodwa iyodwa into uSathane angilinganga ngamantombazane. Wathintana namanga. Mawami angifuni ukuqamba amanga. Ukuthi uma ufika umenyiwe endaweni uzoshumayela ubone kwesinye isikhathi ukuthi uyafisa ukuqhubeka ushumayela kodwa manje akushumayeleki, kukhona izinto ezikuphazamisayo, yabona, and nawe uzogcina uba convinced ukuthi engathi lento eyiyona yiyo oyibonayo. You understand? Uphile nalento uthi uma uphuma enkonzweni umuntu akulandela aze akuthole Facebook, akulandele yena, akulandela aze akuthole Facebook, because the more introduce ukuthi ubani wakabani, kuba lula kanjalo ukuthi umuntu akulandela akutrace aze akuthola. Izinto esihlangabezana nazo along the way. Understand? So-ke kuba kuwe mamnxumane, kuba kuwe. Yabona ngathi nabafowethu esasiqala nabo ukukholwa abaningi abasengasekho ngasala ngedwa. Sibaningi lapha eAssembly Sunday School, sakhula safika kwado la khona ama-challenges amaningi, kodwa nginengane engayithola sengikholwa.
Eyi, bengifundisa. Nginengane engayithola sengikhona. Kodwa ngizange ngithi ngenxa yokuthi nginengane fanele ngihlele. Uhlele. Ngasilahla kumfundisi. Ngathi baba sengonile. Wangikhulekela wathi akusho ukuthi sobhena lento uhambo liyaphela. Uhambo lisaqhubeka. Awuyena uhambo kaNkulunkulu. Udaba lakho liphakathi kwakho noNkulunkulu. Uma uzihlanza uzihlambulule uzozeleka phambi kwami angikwazi ukushaya. Angikwazi ukushaya lokho. Eyi, inamandla kakhulu-ke abalaleli. Nangumfundisi uyalibika udaba lakho uthi ngale kwe-pulpit umuntu uba umuntu and izinto ziyenzeka. Izinto ziyenzeka but kule channel-ke sizozibeka lezi zinto kodwa i-main ukuthi asisizakale. I-main ukuthi alakheke ibandla likaNkulunkulu. Sesingashumayelanga amavesi epulpit, siyikhulumeni ukuthi silimele and nazi izinto ezizilimazisile. Ngicela ukudemonstrate le nto mama. Kunabantu abangaphakathi endlini kaNkulunkulu abaxosha abantu bethi babisi. Futhi zithinte namandla kakhulu-ke. Uma kunevolontiya elikhuleliwe ebandleni, awukwazi ukuxosha. Indlu kaNkulunkulu yindlu yabantu abahle nababi. Izitsha azifani. Okwesibili mamnqumalo, ngaba sishumayela ukubiza right. Sishumayela ngobizo lonakele. Njengoba lonakele uNkulunkulu uvusile abantu abathize ukuthi balungise. Umbuzo-ke uthi-ke uma laba bantu abadinga ukulungiswa sibalahlela ngaphandle bazolungiswa ubani? Understand? Uma ukholwa umfundisi, ngicela ukuyimenshina lo, uma ukholwa umfundisi njengami umisiwe ebandleni, akusho ukuthi usuwumuntu osophila ezulwini, akekho umuntu oyingozi. We have abefundisi abaningi asebeshade for years ukuthi ezokuthiwa ulale nevolontiya. Uyazi ngobani? Umuntu akayeni ngelosi, akaphile ezulwini. Umuntu ohlezi umuntu. We grow by mistake, we grow by izinto. Uma uthathwa wafaka indawo, kunezinto mamnqumalo esithathwa sifakwe kuzo kanti uNkulunkulu ufuna sifunde okuthize bese sikwazi ukulanda abantu abakuleso simo. Le nto ngishiso yini? Ngishiso ukuthi uNkulunkulu lapha engqamala ngibizelwe kakhulu kwintsha. Iyajola ngiqamba abantu. Ijola impela. It takes me ukuthi ngiba converted from kuleso simo abakuso ngibabuyisa ukuthi noma sowukwazile ukushayeka waphila la ngoba abaningi baney'ngane. Kodwa ngeke ngithi uma ngibatshena ebandleni ngithi khohlwa ukuthi usudluleleni. Bheka uNkulunkulu. Mina okwami ukuthatha ngikuyangise enkulunkulu abantu bangabakaNkulunkulu. Kunabantu abahlezi ababhizi bathi asibafuni abantu abanje nabanje nabanje. Umbuzo uthi kanti sishumayelelani uma sizongabafuni abantu abanangoba uma sisemabandleni umsebenzi wethu ukuthi silungise abantu. Okay. Ayezwakala iyashisa ngempela. Siyabonga kakhulu. Ngizoba nombuzo nje then ngizobe sengiyakupha ukuthi usivalele ungabhala ngevesi ungabhala. Kodwa nangombuzo wami wokugcina njengama-young pastors, le nto kwenza ama-session o-1-in-1 so ukhuluma nazo izingcukazi nikhulume nasebusuku ingena kanjani, kwenzeka kanjani, nifika kanjani kule level yo-1-on-1 because ngike ngiyibone akhulume ngami, ngike ngiyibone ngiyazi yenzeka athi umuntu une-session nomfundisi yedwa. It's not making a sense. And ezisikhulumile ukuthi inyama ifuna ukwazi manje uzivikela kanjani ku-1-on-1? Asisho ukuthi u-1-on-1 kodwa uzivikela kanjani uwuphasta osemncane omuhle kanje ongashadile usuhleli nentokazi la ifika futhi igqoke ngale ndlela egqoke ngoba kuyagqokwa phela kuyagqokwa la ngaphansi. Understand lento engishoyo? Muhle umuntu uzaphile. Ufika kanjani, wenze njani ukuthi uthi carry on nalento ozoyenza ungabe sowungena kwizinto zenyama? Thank you so much. Leka 1-on-1 yinhle futhi yimbi. Ingozi. Yes. Yinhle futhi yimbi because lo kungenza ukuthi lo odinga i-1-on-1 ohluphekile uyidinga ngoba eyidinga. Yes. Kube lo ozo provide counseling une-agenda ephambene. Sikubonile ey'nkundleni zokuxhumana uthezwa ukuthi umfundisi wenza ukuthi nokuthi nengane kuvela ukuthi nokuthi ngenxa yo-1-on-1. Iyaduma. Iduma kakhulu into yabazalwane kunabantu nje abasezweni. So uma umfundisi because njengami nje kanje ebandleni since besinemvuselelo
kuke kwanesidingo so-one on one. Awukwenzi uma uyi-young pastor njengami usubmitha, awuyenzi one on one ungaqalanga ukuthola i-permission from your senior. Because the question, remember earlier sikhulume ngokuthi ayikho into oyenzayo ungazange uyidlulise kumholi. You consult first ukuthi no kunenkinga kanje lolu daba lolu, futhi nanokuthi uma umfundisi osemncane njengami uyaziweya izinto, uyayibona into efanele ukuthi le idinga wena, uyibona ukuthi le ingaphezulu kwami yona ngingadila nayo, kodwa ngenxa yokuba sensitive kwayo angikwazi ukudila nayo, isidinga umuntu osengaphezulu. Njengokuthi kunengane mhlambe angeke ngithi isibonelo inenkinga ukuthi ayilali ebusuku yadlwengulwa ustepfather, isibonelo ngoba izinto ezenzakalayo. Njengamanje inenkinga ukuthi umuntu wesilisa ayibe accountable eduze kwakhe. As a result igcina ilahlekelwa izinto eziningi ukuphila ezimuntu, ngoba uma uphila fanele ukwazi ukuphila nabantu, siphila kwi-society whereby sikwazi ukuphila. Kungenza ukuthi kunento idinga umuntu wesilisa ukwazi ukusondela kuye. Uya-understand? So-ke izinto ezinjalo-ke esikhuluma ngokuba sensitive ukwazi ukuthi no, before into udile nayo ihambise mawami kumholi. Umholi ozoyiweya nathi no ungakwazi ukuthi qhubeka udile nawo lento le. Kodwa-ke uma ethi no awukwazi ukudila nawo, uthatha umzalwane umhambise kuye, hayi yonke indlela, ngoba ekugcineni kosuku ukuthi lo muntu odinga one on one fanele asizakale at the end of the day. So-ke singama-young pastors ngiyacela kakhulu ukuthi sikugweme, ngoba eqinisweni inyama ifuna okwayo. Inyama bazalwane ifuna okwayo. Inyama uthi umpostoli Paul, ngiyanicela bazalwane ukuthi ninikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo nothandeka uNkulunkulu. Usho ngani? Ngokuyayazi ukuthi inyama ifuna okwayo. Hayi, inamandla. Inyama ifuna okwayo. Ngiyabonga kakhulu mfundisi, inamandla kakhulu. And asikubalula ukuthi kule channel yethu sikubhekile okuhle, and sisazobafuna abantu sibaseshe abazosilungisa. Sesizidalulile sakusho konke, kodwa siyadinga ukuthi sithole umuntu ozosilungisa ngezwi likaNkulunkulu ukuthi sekwenzekile kungasiphindi, ngoba imeyili ukuthi akusizakala abantu, kodwa nje ngale kwe-pulpit yintoni eyenzakalayo. Sibonga kakhulu-ke babukeli nabalaleli. Ngizocela nje umfundisi wami asivalele, kuzoba kuwe ukuthi usivalela ngezwi noma usivalela ngomkhuleko yini namhlanje. Ningakhohlwa-ke babukeli nabalaleli, sise-Laminxusi, udliwa kamnandi, isithebe sikhona. One day sobuya sesizodla isithebe kuyona le restaurant yethu enamandla kakhulu. One day ngizobiza nje i-waitress eyodwa izothi nje isinikeze imenu nje kamnandi kuyona le channel yethu Ifuze Entertainment. Thank you so much mfundisi wami, kube injabulo kakhulu, kodwa ngizocela nje ukuthi usivalele mfundisi ukuthi athini amazwi akho kumuntu osekhaya, umuntu osemusha, umuntu osafuna ukuza kuJesu, ukuthi nje kuyaphileka noma kuphileki ngoba sekukuningi kakhulu okwenzakalayo. Amen. Thank you so much. In closure for this episode behind the pulpit under the Ifuze Entertainment. Babukele emakhaya sesivala, ngicela ukuvala ngalento ethi kuyaphileka uma unoNkulunkulu. Amen. Uhambo luyahambeka uma unoNkulunkulu. Uthi uJeremiah 33, ngibize ngiyakuphendula ngikhombisa izinto ezifihlakeleyo nezijulileyo. Asiphume, kunabantu abaningi abakhalayo, abakhaliswa izinto abahlangabezene nazo befike enkonzweni emabandleni. Kodwa manje ngizothi mina, awuthi noma sowufikile ebandleni, awudlule ebandleni, awudlule kumfundisi, awudlule ey'ntweni ofike wazifika laphaya, awufinyelele kuNkulunkulu. Amen. Ngoba uma ufika kuNkulunkulu, uNkulunkulu akazokutreat-a ngale ndlela mina mfundisi engizokutreat-a ngayo. Angizukukubuka, uNkulunkulu akazukubuka ngale ndlela abantu abazokubuka ngayo. Ngizothi kuyaphileka bafowethu uma thina, yabo mina mhlawumbe umbukele emakhaya ungcono ngokwezinto I mean mina engizenzileyo ezingangivumela ukuthi ngiqhubeke ngime ekukholweni, but ngenxa yokuthi sikhonza uNkulunkulu nomusa, sikhonza uNkulunkulu othethelelayo, akasibalele amacala ethu, akasibalele izono zethu, akasibalele ukuthi sibona kangapi.
uNkulunkulu okwasihleze evulisayo. Ngizothi noma ngabe udlulaphi, noma ngabe kubhekene nani, ngizothi biza uNkulunkulu umfune senokutholwa. Lo nkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu ongakwazi ukuthi noma sesikhala silahle izandla zethu agoqe izandla, uhleze evula izandla. Uthi uIsaya uthi noma zibomvu yena uyazihlanza zibe mhlophe. Ngizothi noma udlulaphi, noma ngabe ubhekene nani, hlule ekuthenini abantu yini abakwazela yona, hlule ekuthenini yini abantu obake bakubona uyenza ephambene nento othi uyiyo. Into asikithi into ekumele ufocus kuyona ukuthi ngabe uNkulunkulu ukubuka kanjani, noma sowenzeni, ngabe uNkulunkulu yena yini ayifuna kuwe, ngoba ngaphandle kaNkulunkulu akekho umuntu, ayikho impilo engcono. Sila sikole nathi sinama-mistakes amaningi esawenzile, kodwa sadlula ebantwini sabheka uNkulunkulu. Ngizothi babukele emakhaya, hlulani ebantwini mama, nibheke uNkulunkulu. uNkulunkulu obizile umuntu, akuyena umuntu obizile umuntu, uNkulunkulu obizile umuntu. Thank you so much. Siyabonga kakhulu uhlelo lwethu namhlanje luphela khona la. Sizophinde futhi sihlanganeni ngoLwesithathu, sizobe siphethe-ke indaba enamandla kakhulu. Siyamcela uNkulunkulu ukuthi asinikeze i-wisdom. Sizobe siphethe nje inkulumo yethu enamandla ezayo ngesonto elizayo. Amen. Amen. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Chef wami, thank you so much. No problem.